Ukuya eMkhosini Womhlanga waminyaka yonke kuyithuba lokuyohlangana namanye amatshitshi kanye nokotha isilo. iSiyaya camp sizofundisana, sizobonisana before sizoya eMhlangeni ukuthi kwenziwa kanjani, sifunda amahubo, iTepu, sibe into eyi-1. Lezi mbali zesizwe zithi zikhona ke inselele ezibhekana nazo kulolu hambo. Le ndlela lena it's very difficult, especially thina ama-2000. It's very hard for us, but we here bayahala nje ukuthi cha lento siyenzayo amanga, but we know our truth and we know ukuthi lento lena iyasibenefit. Amatshitshi asekhulile nasehambele indlela iminyaka engaphezu kwe-10 athi kuningi akufundile. Lo nyaka actually unyaka wama-10 ngaqala ngenza grade 9 ngifunda endaweni yaseMidrand and kwaba nento ethi as much as angikho ekhaya kwaZulu akube na something ekhombisayo ukuthi ngizulu. Ophethe iqembu Ikusasa Lesizwe ugcizelela ukubaluleka kokudlulisa izifundiso azithole emntombini kwabeza ngemva kwakhe. Iyalo esizozethula namhlanje ukuthi umuntu azithibe kusukela namhlanje noma bezithibile bona kuko konke kodwa kubalekile ukuthi sizithibe. Na into endiyibonayo kubo bayakudinga ukusondezwa ubafundise ngoba njengaba bamba kagcina ubuntombi hayi ndiye ndizame nakanjani uba mandibasondeze ndibafundise ukukhula. Kulindeleke izinkulungwane zamatshitshi kuba zitheleke kwaNongoma kusukela ngoLwesihlanu kuze kuyoshaya iSonto eMkhosini Womhlanga waminyaka yonke.